Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibone le ndaba esinayo la sibone ukuthi siphuma kanjani nesibalo. Kuthiwa kunokhaphethi lana. Ukhaphethi wethu lona babewukala bathi unani u7 foot ubude bakhona. Base beyabona nokuthi futhi kungaphuma nesquare root sika 74. Usuyabuzwa wena ukuthi thola ukuthi ubududla balokhaphethi bungakanani. Suthi uzama ukhaphethi wethu cha ubude bakhona bushona phezulu buba ubani buba u7 feet. Kwathiwa futhi uma ukala ngendlela egwegwile eshona le phansi njengoba ngidwebela manje kuthiwa leyo ndlela i-diagonal kuthiwa uthola ukuthi uyi-square root sika 74 feet babe ukala. Wena usuyabuzwa ukuthi ubududla bani balomata wakho bungakanani. Siyabhala ke lapha u-W wethu omeleni omele i-width yethu yini ubududla ukuvuleka kwawo umata. Sesiyabona ke thina ukuthi i-right angle le sifake kuphawu lwethu lokukhombisa ukuthi siyabona i-right angle, sifake nophawu lokukhombisa ukuthi siyabona ukuthi lapha yana ekade kuthiwa bakale khona kwayindlela i-diagonal lapha ka-square root of 74 siyabona impela ukuthi hayi i-hypotenuse ke leyo ngoba siyabona ukuthi umugqa omude kunayo yonke imigqa khona phakathi kuwo lo mdobo wethu we-right angle sisutholile. Base nje senza nathi ngendlela yomthetho ke sesebenzisa i-Pythagorean theorem. Siyazi ukuthi u-a squared plus b squared equals c squared. Asifake thina lokho esinako. Sino w squared, sino 7 squared, saba no equal isikhaleni sethu sika c sino square root of 74 squared. Asibone ke ukuthi siphuma kanjani. I-square root of 74 siyasithola. Asibheke noma siyasuseka lapha ngenxa ya squared nokuvaleka kwakhona si-minus ngo-49 ukuze sikhulule u-w uzimele wodwa. Basusa no-49 bethu lapha sibe no w squared. 74 minus 49 usipha bani? 74 minus 49 usipha bani? Bala nje engqondweni ngikhulu kushesha sibambe 14 lapha nangaleyo 6 basiba nobani? Sibe no 5 2 25. Ngakho siyabona ukuthi ke u-w wethu ubududla bawo lo mata wethu ulapha ka 25. Kodwa ke sifake i-square root ukuze sikhulule u-squared ukuze u-w uzimele. Siyazi i-square root sika 25 nje kalula kamnandi kanjalo ukuthi singuba yebo singu5. Ngakho sesiyazi ukuthi i-width leba sibuze yona i-width ubududla bungu 5 kalula kamnandi kanjalo.